Ngizoqala ngibingelele kubalaleli emakhaya. Igama lami nginguNonhlanhla ngaphansi komkhakha wezemfundo education. Nami ngomunye wabafundi okwamele aqede ukufunda ngo-2023. Ngayibhala le module igama layo iNG 1501. Ngayenza ngathola isapu. Uma ngithola isapu ngayibhala imodule ngasubmitha. Mase phuma ama results awamawekho kuthiwa no script rejected. Ngase ngiya communicate ne lecture ye-ENG 1501. Yangitshela athi ningimakelile cela ngixhumane nabaka exam aba-exam babe sebexhumana nami basho bathi mina ngahluleka ukusebenzisa invigilator le kuyiyona eyinkinga thina abafundi ngoba okokuqala siba nenkinga ye-network eyenza ukuthi kube nzima ukuthi si-submit ngesikhathi. Okwesibili abasitshela ukuthi kunesikhathi esiyayisinikezwe sona esingango 24 hours ukuthi sikwazi ukuthi si-submit. Kuthe kusenjalo ke ngase ngibona ukuthi iyavala i-registration ngisathi ngiyazama ukuthi ngiregister kwalokho kuthiwa isifundo ngisirejistile noma ama results ngawatholanga. Ngase ngiyazama ukuthi ngiyephi ePitoli lapho phethwe khona iUNISA yonkana. Mangifike ePitoli bangikhombisa ukuthi ngaphasa ngathola u50%. Kodwa okunzima ukuthi bawubuyisele kwi-academic record ngikwazi ukuthi ngigraduate ngenxa ye-invigilator app. So uphasile kodwa manje sekumele uqale phansi. Yebo kwathiwa kumele ngiqale phansi. Okubuhlungu esicela ke bangenelele khona bezemfundo ukuthi sitshela ukuthi kuthiwa ngesakwazi ukuthi siqasheke uma ukuthi siyaqhubeka nale curriculum endala. Basiphoqelela ukuthi siye kule entsha. Umbuzo wami engiwubuza ukuthi laba abangako graduate bona bagraduate kanjani mekuwukuthi ngesakwazi ukuthi siqasheke. Bengicela ukuthi bakwazi ukuthi basedele unyaka owodwa. Alright. Sikwazi isifundo. Dadewethu. Ngithanda ukubingelela abalaleli bokhozi, ngibingelela nabasakazi. Siyalibonga leli thuba esiphiwe namhlanje. Igama lami nguNoxi, nami ngikumkhakha wezemfundo education degree. Silana okhozini sizokhuluma ngezingqinamba esibhekene nazo njengabafundi. Mina inkinga yami engibhekene nayo kakhulu imali. IUNISA siyayikhokhela thina abanye bakhokhela uNSFAS. So manje sinenkinga abanye bethu abasasebenzi. iUNISA isiqalisa phansi iyasmigrate isiqalisa phansi ama module. Mina nginikezwe 20 nje 20 modules. Fanele ngikhokhe imali engango 21000 ku 2025. Anginayo leyo mali leyo. iUNISA ifuna ukusibhekelela ngendaba yemali. So bathe basazoyidungita indaba yemali. Okwesibili sebekuphawulile abanye abafowethu esihamba nabo la indaba ye-invigilator app. Iqale ya introduce lento during iCovid ngo2020. Sisebenzisa le app inenkinga ye-network. Njobe eshilo omunye umfowethu la usicelo washo ukuthi usayivula ibe nenkinga network. Ngesinye isikhathi kuthiwa shoot isithombe singashutheki isithombe. Ngesinye isikhathi mase kufanele usubmit iphepha lingasubmitheki iphepha. Bese uyasenda ku WhatsApp wakho na kule invigilator app. Kusho bona bathi yena bhala ngaphandle kwelukhuzana, bhala ngaphandle kwayo i-app. Uma usubhalile bese uyalisubmit iphepha lakho bese basi reject iscript. Mina nje iscript sami sesirejectwe mhlawumbe ka8. Ubhala iphepha elilodwa. Futhi iphepha lakho na lilula. Ngiyabonga. Okay. Dadewethu khona ukuhlukile. Yebo, sanibonani balaleli emakhaya nasokhozini uSilihlonga leMandawe. uSilihlonga leMandawe nami ngomunye abafundi base-UNISA oaffectekile i-migration. Mina istory sami sithi nganginama module awu3 akade sesele. Ngabhala kwabo iscript rejected. And ngabe sekuthiwa sefezwe out kumele ukuthi ngingene kwi-new curriculum. And bengabe ngena new curriculum base bazongedela ifundo ezu17. Qala phansi. Of which nokufunda kwakhona mina ngiyaxhasa khona umlungu ongixhasayo. And i-deal bese yithi sesiqedile so angazi uzophinda ngithini manje kumlungu. Then ngabe sengiyabatshela ukuthi imali ayikho kwathiwa ange-apply le-AOD khona le acknowledgement of debt yase-UNISA eyiform. Leyo kuthiwa isebenza ukuthi uyakwazi ukufunda ngesikweleti but bese uyasikhokha kancane kancane. But my question is ngizokwazi kanjani ukuthi ngiqede ukukhokha u21000 kulonyaka lo because manje ngikweleta ayodwa u21000. Mind you ukuthi na next year kusano 7 module osangihlalele because ngithathile u10 manje. Okusho ukuthi mekuwukuthi ngiyithatha ayodwa kulonyaka next year ngeke ngikwazi ukuregister ngoba ngeke ngikwazi ukuyiqeda imali engikweleta kulonyaka lo. Yenye challenge esibhekene nayo. Lokho sefamsuma